Nkulunkulu, wena sigoloze simehla bovu. Wena Nkulunkulu eyashaya amaphiko phezu kweJerusalema. Sibiza wena ke Shaka noThingane. Siguqile siwumndeni wakaNcube. Sizobika nasi inkinga la phakathi kwekhaya. Sihlezi phezu kwedede baba lokuhlupheka. Naku nobaba kasebenzi Nkosi. Uhleli ubaba ekhaya kasebenzi. Mukhumbuleni ke nina makhosi kaZulu. Ngibiza wena ntombi enjana engunomkhubulwane esasithi masikubika kuwena zonke izinto zenzeke. Ngithi nomkhubulwane ke ntombi endala awukunyakazise lati ichibi lamahembe osasithi masikubikela zinyakaza izinto zonke izinto zivuleke namafinda eboshiwe. Sisabonga ke nakho ukudla osisiphe kona baba, sisayolala. Phinda usigcineke baba nabantwana basazovuka beye ezikolweni, uhambe nabo ubahlenge uze usikhumbule kukona konke ukuxakeka kwaleli khaya. Oh Nkosi, wena owaziyo baba. Oh amen. Mama, uyaphi ubaba? Ey, ngithi hamba ukudla wena. Ngishiye mina ngoba uyabhayiza. Ah, ngicela amasokisi ami. Ngiwaze lapha amasokisi akho mina. Ngizokude ngitshele mina uma uthi ufuna ukubhela amasokisi ami. Hayi okwakho nalokho. Ma use usa. Thabile. Ma angiwazi amasokisi atsapho mina ukuthi aphi. Nawo amasokisi la. Ngisukuphapha ngishiye mina ngikutshela. Kahleni umsindo wani umsindo thatha nawo amasokisi niphume nihambe nesikoleni. Hawu. Hayi. Baba ngicela ishumi lokudla esikoleni. Awusithabile. Uyazi uthi ukhulumisa kwengane. Uthi ubaba akalithathe phi ishumi. Uyamazi uthi ubaba akasebenzi. Thatha naka amasokisi nihambe nesikoleni. Hayi bo baba. Khambule. Wagqoka nje uyaphi? Ncube. Uyangakuphi? Uyazi mina Khambule mina Ncube. Ngihlulwa ukuphi ingane zami ishumi losheleni. Ukubiza ngobudoda lokho. Suka. Washo-ke weshabalala. Bengisaxakekile nje ukuthi hayibo wekhambule. Angisho ukuthi ngisadingile kwami. Awu kahle Mashongo, nishoda nje ngofobhobho nje kuphela. Hey baba. Anginandaba noma ushoda ngamalini. Into engabe yenza thatha lamasentane akho uhambe kwakho wondle ingane zakho. Lalela ke. Phuma endabeni zakwami nasendabeni zengane zami. Okokuqala ke ntombi. Ngizophunyelwa imali yami kade. Hey. Ucula lelo culo zonke izinto ufike la sitshela nge-UIF engekho. Hayibo. We Mashongo. Yini? Yini? Ingakho nje wena ungaganile. Awuhloniphi. Umnumzane womuzi lo ukhuluma naye. Mina. Thatha obhi ababili lapha nesiqali. Awuke unikeze umfowethu. Ngibona mina njengoba nginje. Uzwile. Khona amadoda afana nami. Uzwile. Isikhulumile indoda yamadoda. Uyeke lokuthuvo lokukhuluma la. Masakhona amadoda nje njenganani. Hayi mina ngeke ngizikwazi. Nihleli la nibhizi niphuzana nemali abafazi balambile la. Hayi mina ngi right nginje. Ngilunge nginje. Ngilunge nginje. Ya Shabalala, ukhuluma amadoda ke manje. Ya. Uyabona Shabalala, le ngane okhuluma ngayo usithabile ingane encane kabi uyangezwa. Wafunga amanqubo ephelele ngeke kwenzeke lokho Shabalala uyangezwa. Usithabile lo uyingane le esafunda isikolo. Wena ingakuyihlo Wathatha wafaka mina emsebenzini. Ngowayibona isiyoyo sendoda lesi into engasilutho. Usho kuba ukuthi siyoyo. Siyoyo. Awu. Hayi. Uwena isiyoyo lo mdodovu wesalukazi sekhehla. Awunalutho wena. Awunalutho. Uyabona wena ngithi ngiyakuzama ngikwenza umuntu. Thatha nazi inkomo lapha esibayeni. Inkomo zokunyakho. Ngiyenza umfazi lengane yakho ngizoyifundisa futhi. Inkomo zayo. Unjani? Ufundise abanye ngane uzwe ngithi ngihlulo. Uzwe ngithi ngihlulo uyifundisa. Uzwe ngithi ngihlulo uyifundisa inshallah. Ayikho lento. Ngizokulimaza Shabalala kanti ngikufithe ngazo. Cha, khambule musukuba nekhanda eliqinile. Thatha